Sekubingelele mbukeli weNsayiswe TV1 nomlandeli wohlelo siyathokoza emakhosini. Igama lami uNkosi Sibonga Mngadi. Namhlanje siphumile sisenkabeni edolobha. Sivakashela udokotela engeke ngimusho kakhulu noma engeke ngene ekutheni ungubani ngokuyivezi yena ukuthi ungubani. Dokotela socela ukunikeza ithuba lokubingelela ababukeli beNsayiswe TV1 mase uyasazisa ukuthi ubani lo hleli naye njengamanje. Sanibonani Dumelani. Ninjani? Lo khulumayo lana umkhulu Bonali. Namhlanje ngilana nosisi. Yebo. Ngilana nosisi kakhulukazi ngeke ngisho okuningi. Yebo. Yabo ngoba yena vele usasekhona la. So uyena angayikhulumela. Mkhulu. Yebo. Mkhulu singawufiki odabeni likasisi. Mina ngizothanda ukuthi ngoba nginesho ababukeli beNsayiswe TV1 bayaqala ukubona lobuso, bayaqala ukubona lendlu labuchopho, bayaqala ukubona lenkakha yenyanga noma udokotela omngakala kwe-channel. Ngizocela nje ungicacisele ukuthi udokotela la eThekwini udume ngani, yini le athi yena unamandla kuyo. Singongena ekutheni yini le bese uyilungisa kusisi. Udume ngani umkhulu? Ngiyakuzwa. Kuningi idume ngakho. Yebo ngoba ukuthi mangakusho lokho la ngashona ilanga. Ngashona ilanga impela. Kodwa kuningi bakhona futhi abantu bangaziyo. Bakhona futhi abanye abangazi. So kusukela namhlanje la bangaziyo bangazi ke namhlanje. Yebo. Kuningi kwenzayo. Uyangizwa? Yebo baba. Yebo. So before ngiye kude ikhona inamba yami ikhona noma ngibachazela abantu ukuthi bazongithola kanjani. Yebo, inamba yami ethi 068 982 9159. Yebo, iyona inamba yami le. Itholakala kwekholo elikusana ku WhatsApp. Ngiyathanda mkhulu mase uqala ngayo inombolo ngoba kunabantu abaphelelwa idatha bengofiki le ndawo yokusekugcineni ukuthi bekwazi ukuthola ukuthi inamba dokotela itholakala kuyiphi. Yebo, sizinze kuphi eThekwini isigodle esikhulu. La sithola khona. Yebo mkhulu. Mkhulu ngiyathanda ukuthi singene odabeni size ngalo namhlanje. Ngiyazi maningi amavidiyo sazokhuluma nje ukushilo ukuthi uningi osazokuveza okwazi ukwenza kodwa ke sikwazi ukungena kubona kusaqala into esizoyikhuluma ingathi singaqala singene kudaboze ngalo ngoba usibizi liwaze sezesigodlweni. Kunomuntu ofikile esigodlweni oze nodaba. Ngiyacela ukuthi nizolithatha niliveze sizweni ukuthi kahle udokotela kahle yini la yenzayo kodwa ngiyacela qala esidluleni la. Nangu sisefikile esigodlweni ngenhlanhla samfica futhi nathi njengoba sesinawe namhlanje. Ngiyacela mkhulu utshela ababukeli ukuthi usisi uze ngani kodwa ngiyazi ukuthi awuthanda ukungena kakhulu ekutheni uze ngani yena. Kodwa ngiyacela ukumnikeza ithuba noma umnikeze wena ithuba ukuthi kahle yini le ngaka usibizele yona ukuthi sizoyiveza esizweni mkhulu. No, mina nginankinga. Yebo yena ngishomunikeza ithuba ngoba naye futhi uthandile ukuthi lokho angakhuluma phambi kwabantu, angavela phambi kwabantu. Yena akanankinga. Mkhulu lokho nje unangu usisi angayikhulumela. Sikubingelele sisi, sikuneze ithuba lokubingelela ababukeli beNsayiswe TV1. Hayi nami ngiyathanda ukubingelela ababukeli beNsayiswe TV. Ngize la eThekwini ngizobonga nangomkhulu. Mina ngokusuka ngisuka kaNongoma. Nongoma. Igama lami ngusibongile wakaKhuzwayo. Kuhambe ngikolile. Cishe 3.5 years. Ngikula ngihleli phansi. Ngifa nje singenzansi. Udadewethu omncane wathola umkhulu ku YouTube. Hawu, sisikade kwasuzama. Abantu ucela usizo, abantu sikhambisa kibo, awulithola usizo. Sekuyoze kuphela u5 years ula uhleli empedini. Athole umkhulu ku YouTube. Sisinanga umkhulu unconywa ngapha nangapha ukuzama ukuya kuye simfonele. Nangempela simlokhu nje umkhulu sikhulume naye sithatha amanamba. Umkhulu yena lo engihleli naye. Ngikhonile ukusukuma namhlanje. Ngiyakhona ukuzenzela yonke into ngisuka ekhaya kaNongoma ngilapha mkwakhe namhlanje ngezama inyako ngayi. Ukube futhi ebengekho ngaba angazi ukuthi mina umntana ngabe uyini namhlanje. Ngithe mangisuka ekhaya. Mina ngikhule ekhaya ke kunomkhulu. Umkhulu fuyile lapha kaNongoma khona imbuzi, iklabhu, inkomo. Manje ngathi awuthi ngiphathe
okuncane okwakhe ngamnikeza inkomo yakho mkhulu ngokubonga okukhulu nje futhi nokunye futhi angisize kukho mkhulu. Ngithe ngigula mina lo 3 years no half umuntu umnyeni wami bekade sengihambela le kude kunami ngamchazela umkhulu naku seku 1 no 2 no 3 umkhulu asho ukuthi hayi asenze kanje ngibonga kakhulu ngiyathanda ukuthi ngimbonge umnyeni nginaye namhlanje ubuyile ngaye umkhulu. Ngicela ukuthi yena ke bangadinwa abalandeli baka YouTube, Facebook. Ukhona umkhulu mina bengingenawo umuntu ozongibhekela umntwana sebalekile noma bebaleke ukuthi mhlawumbe uyahamba lo muntu emhlabeni kodwa ngamandla noNkulunkulu ekhona nomkhulu. Ngithi nje ngithatha ukubonga angifuni nanokukhala. Inyembezi lezi akusize ezokuthi yini inyembezana ze happiness yokuthi sengiphumelele. Ngithanda ukubonga kuwe mkhulu. No nami nje ngiyabonga kuwe ngaloko kwenzile. Bancane vele abantu bangakwenza lokho. Uyabona. Kodwa wena uthi akunankinga uzomalana phambi kwamakhamera ubonge nje bona bakubone wonke umuntu. Nami lokho ngiyabonga kakhulu. Yebo. Mkhulu siyawubona umsebenzi njoba usisechaza ukuthi ubese umuntu ongelutho bese eshiwa ngisho umyeni usisithole ngana ngithi bese saba nokuthi iyosala ingane inobani kodwa umsebenzi omenzele wona namhlanje kuyabonga. Engifisa ukubuza kuwe sisi angeke ngingene ekutheni ubuphethwe yini noma ukusize kanjani umkhulu ngaziphi inkambi kodwa engizokubuza kunabantu abasabayo umkhulu mayefike ufike ekhaya noma uyaphela esigodlweni yena ngisengisho lo umkhulu ukuthi insebenzo yakhe uyenzelela ekhaya noma uhambile waya kwakhe noma bexubene yena befike khona la ekhaya. Yes somnikeza izinkambi ezithize namakhubalo hamba wasebenzisa. Yebo kunjalo. Sisi kuloko usebenzisa amakhubalo amkhulu ekhaya akukho into ekhubaza mhlawumbe umntwana noma mhlawumbe kukhonto ezibonayo ngoba kunabantu abasabayo omkhulu ukuthi mangasetshenzwa nginengane sengiyothuka ukuthi mhlawumbe ingane yami izohaxa ebusuku izokhala awukazi ube nenkinga ekutheni omkhulu ekunikeza into ekusebenzisa ekhaya noma mhlawumbe kukhona wakubona kwenzakaleni ma akuzange kwenzakala awukazi ube nenkinga akaze kube nankinga kusho ukuthi umkhulu usebenzisa umuthi okwazi ukusebenzisa umndeni wonke noma usebenzisha ukuthi usekhaya unezingane kodwa ukwazi ukuthatha uyosebenza ngawo mkhulu lo muntu omnikeza usisi angifuni ukungena ekutheni yini yebo kodwa ngifuna ukulungisa indaba ukuthi kunabantu abasabayo ukusebenzisa imithi yodokotela bethi hayibo mina mangifike ekhaya uzongenzelani lo muthi mhlawumbe uzongibulalela abantu konje umsebenzi wakho omkhulu into eclean baba. No abantu bangasabi abantu bangasabi mafuna ukuza nje lana ukuthi nje basizakale inkinga yikho umuthi lona nje usebenza noma ubani noma umntwana omncane ugulayo ngiyakhona futhi ukumsiza maye ngekho right. Yebo angazi uyangizwa yini ngikuzwa kahle yebo baningi futhi abantu basizayo hayi ukuthi ngiqale ngaye kodwa yena akanankinga ngokuvela khona lana nabo futhi makuthi abanankinga ngokuvela khona la ekhaya ukuzana ekamereni akunankinga basazoyifeza. Yebo yeah so kuningi futhi kusebenzayo hayi lokho kuphela makuthi umuntu nje ufuna ngemali le ilukuzana isheshayo nakhona futhi sezinto mina ngesiyenza ngibona ke leyo nto kuningi kwenzayo impela isikole mhlawumbe sitholakala la eThekwini sitholakala East London naseGoli. Yebo mkhulu ngoba lokho bese kuzele ukubonga nje kwasisi phambi kwamakhamera isizwe sibuka sonke. Yebo kunjalo. Ngiyacela mkhulu ngiyazi ukuthi asingenanga kutheni lapha ephethwe yini ngesimo sokuhlonipha ubuya nomndeni wakhe kodwa ngiyacela mkhulu unginikeze ithuba noma ngikunikeze ithuba ukuthi unikeza abantu inombolo mase uyabanika amagama okugcina ukuthi umkhulu mekuthiwa uyagula sakhulume ngento ezisheshayo nezilwane nani mase kuma ukugula nje uqobo lawo kuphela kukodwa umkhulu ukhona simthola kanjani kunjalo impela na inamba yami 068 982 9159 iyona ke inamba yami le siyakuthola WhatsApp siyakufonela futhi. Yebo kunjalo impela. Ukhona Facebook wakho mkhulu? Cha. Ukhona TikTok wakho?
Cha ukho nje uTikTok. Umuntu ombona ku Facebook, ombona ku TikTok kusuke ngesiwena. Akusiyimina ke loyo. Umunye umuntu ke loyo. Yes, and nakhona futhi ngicela abantu makuthi basofika la kimi. Abangifonele video call. Babone kungibona ukuthi ayi uyena impela umkhulu banale. Si confirm mkhulu. Yebo kunjalo. Khulu siyabonga kakhulu ukuthi usibize nawe siyabonga kakhulu ngesibindi naso sokwazi ukuphumela obala ukwazi ukubonga abanye abantu bayakusaba lokho abanye abantu bathi mina ngeke ngivele kodwa lesimo sokuthi uyayazi into osizakala odlula kuyo unaso isibindi sokuthi uzovela phambi kwabantu uthi abantu abalandela umkhulu wena usizakele kuyena. Lokho siyabonga kakhulu umkhulu siyalibonga ithuba osinikeze ukuthi sifike sizoveza lo msebenzi osivezelayo. Ngiyazi kusakuningi sazokuveza futhi kusakuncane lokho esikhulumayo ngoba sikongena into enejulile sakhuluma nje ngokulapha umuntu ogulayo kuphela. No kubonga mina Mkhulu ngiyabonga kakhulu. Mbukeli uNseswe TV1 sibonile noma sizwile udaba besixoxa nayo udadewethu nomkhulu. Kuningi siza nakho nawe dokotela salokho sikuveza kancane ngeziveze yonke ngevideo yokuqala kodwa umkhulu ufikile uNseswe TV1 uzoveza imanga. So mbukeli until ivideo landelayo siyabonga.